Right. Manje ngifuna siyobuka an equation of a circle. Right? An equation of a circle, but leyo circle yethu esikhuluma ngayo must be centered at the origin. Right. Asichazeke kancane lezi zinto. Grade 12. Ama sketches noma ama drawing noma ama figures noma ama pictures engizowadweba are not according to scale. Right? Are not according to scale. Ngizovele ngenze nje ama figures angamejiwe khona kuzoshesha. Uma ngiwenza lama figures uwazi wena into eyodwa ukuthi ama figures lawa anjani akhona noma adwetshwa kusukela kwi-Cartesian plane yethu. Nansi i-Cartesian plane yethu siyayidweba njengamanje. Uma sesiyidwebile i-Cartesian plane, always remember and understand ama rules e-Cartesian plane. Ukuthi i-Cartesian plane, it's our playing ground. Playing ground yethu inama x-axis and the y-axis, right? Inama x-axis and the y-axis. That is our Cartesian plane, our playing ground. And i-playing ground yethu inaleli point esilibiza ngokuthi yini? I-point of origin. I-point of origin kwa grade 12 bayayazi manje abantwana ukuthi a point of origin ama coordinates akhona u0 and 0 in terms of x and y. U-x wakhona u0, u-y wakhona u0 because ila izinto iqala khona zonke. This is a center stage, a center point e-grounding. Ngisho ngabe kuthiwa i-netball, i-basketball, i-rugby noma yini, aliqali ibhola ukudlala lingasukanga e-center kade limile 0-0 kade kungekho movement. Okay? So ke yonke into yethu yenzeka kuphi? Kwi-Cartesian plane. Uma ke into yethu yonke yenzeka kwi-Cartesian plane ingane zakwethu. Uma yonke into esiyenzayo yenzeka kwi-Cartesian plane, thina okwethu ukuthi sisuke lapho sambe siye kwi-Cartesian plane siyoqalisa zonke izinto kufanele siyiqalise khona. Masifika kwi-Cartesian plane yethu sifike sidwebe what we call a circle, right? Sizofike sidwebe what we call a circle. Sizodweba lokho esikubiza nge-circle. Alikho ke according to scale bakithi. It's just a circle nje engivele nami ngayidweba. Kodwa ngenzela ukuthi nikwazi ukubona izinto engikhuluma ngazo. Okay? Ngenzela ukuthi nikwazi ukubona izinto engikhuluma ngazo. Sengidwebileke i-circle yami nansi ebhodini. Ngishilo ngathi uma siyidweba i-circle yethu yilokhu okwenzakalayo. In a point of origin la izinto ziqala khona zonke. Ngicabanga ukuthi seniyayibona i-point of origin yethu la izinto ziqala khona zonke. Athi siyayizwa lento engishoyo? Yes. Bese siyasuka lapho. Sithi leli point leli circle yethu idlula epointini. La leli point lethu u-x versus y. Asilazi nathi ukuthi ubani. Kodwa masiyidweba i-circle idlula lapha yana. Right? Idlula lapha. Ngifuna ke since i-circle yethu idlula la. Ngifuna ke from that now
sijoine uline wethu esizowubiza ngokuthi it's our radius. Nansi radius yethu. Nansi radius yethu. That is our radius. Radius yethu it's a distance between 2 points. Le distance formula kade siyisebenzisa. Asibuke distance yethu. Distance yethu ithi r squared is equals to y squared plus x squared. Because distance formula izobe yona ikanje. Angibhali distance formula. Ithi x minus x1 all squared plus y minus y1 all squared. Uma ngithatha leli point, ngisusa leli point leli. Right? X minus naught is x, then x is squared plus y minus naught is y, then y is squared. This will give me r squared. That is my distance formula, which is the Pythagoras theorem. Okay? Pythagoras theorem. Then, uma ngithatha elinye ipoint. Uma ngithatha elinye ipoint. Ngilibeka la. Ngidweba omunye uline othi. This is still my radius. Angithi ayibona? This is still my radius. Are you with me? But leli point lami manje ngicela ukulibiza ngo A and B ukuze lehluke kuleli yana. Angithi ayibona? Asibukeke mase ngibala le radius yami le. My radius squared le yesibili izothi nike yona izothi x minus x1, which is a minus naught, which is a squared, plus b minus naught, which is b squared. Right. Seeing ukuthi ama radius womabili lawa ayalingana ke bakithi. Angithi radius le nale radius. Therefore, radius ebovu a squared plus b squared iyefana no radius omnyama, which is x squared plus y squared. Sisalandelana. Therefore, le radius le ngingakwazi ukuyirepresenta ngale noma ngiyirepresente ngaleya, which is my r squared equals to x squared plus y squared. And look, it's a theorem of Pythagoras. Abanga ukuthi abantu bayayikhumbula. A theorem of Pythagoras, the longest side, which is the hypotenuse, when you square it, it gives you exactly the square, the sum of the squares of the other two sides. The sum of the squares of the other two sides. You can use your distance formula there. Using your distance formula there, izokunikeza enye into ngizokuchazela yona mangabe sesedlulela phambili. Right? Ngizokuchazela yona mangabe sesedlulela phambili. Now you can see ukuthi a circle which is centered at the origin, its equation yayo ifana ncamashi ne theorem of Pythagoras. Anti yabona? Equation
which is centered at the origin. I-equation yayo ifana ncamashi ne-equation yani ye-theorem of Pythagoras. Cabanga ukuthi abantu bayayizwa lento engiyishoyo. Ukuthi uma udweba i-circle whose center, i-center yakhona oku-0, i-equation yakhona ile. Bese kuthiwa ke ibhale in the form of y is equals to, ngoba that is how we normally know thina ama-equations ethu. Uma ngizoshintsha lento ngiyibhala in a y equals to form, ngizoshintsha lento ngiyibhale in a y equals to form, this is what is going to happen. Le mangithatha ngiyibhala ku y squared plus x squared is equals to r squared. Mangibhala ku y squared will be equals to r squared minus x squared. Mangibhala ku y will be equals to plus or minus the square root of r squared minus x squared. Lena ke i-equation yani ye-circle in a y form. Equation ye-circle in a y form. The positive part yilena u-half ongaphezulu. It's the semicircle engaphezulu. Bese kuzothi the negative part yilo half ongezansi lo. Osukala nala uzela. Positive part usukala nala uye laphaya. Negative part usukela nala uzophelela. Therefore, uma le ngiyibhala in a y form iba nezingxenye ezimbili, ingxenye engaphezulu kanye nengxenye engezansi. Why ngigcizelele le yanto? Ingoba bangasho kuwena ukuthi and draw bese bethi dweba leya kuphela. Kusho ukuthi abakufuni konke lokho okungezansi, bafuna lokhuya okungaphezulu. Okanye bathi kuwe dweba lokhu kuphela. Kusho ukuthi abakufuni lokho okungaphezulu, bafuna lo piece ongezansi. Asiyabo? Kodwa kuwe mangabe bethi plus or minus bese bethi and draw, basho ukuthi lidwebe liphelele kanje aya. Ulidweba kanjani ke i-circle mangabe isinjena bakithi? Uyidweba ngokusebenzisa i-table. I-table yakho will always provide you with two values. One value being positive and the other value being negative. One value being positive and the other value being negative. Ungakwazi ukukubona. Ake sithi mangabe umeasure la 1 unit. It's your radius, is it? It's your radius because you want a line or rotator ubusukhiphela le circle. Your radius is 1 unit and your x also is 1 unit. Mankalala iradius is 1, mankalala ivalue ka x is 1. So 1 square is 1 minus 1 square is 1. 1 minus 1 is 0. The square root of 0, y is 0 there. When x is 1, y is 0. Because ke mabila ma values, le value ela u x u1 o positive ngesikhathi y e0. Kanti la u x wakho u negative ngesikhathi y e0. Athi ayizwa lonto. Usuwatholileke lawa nalawa. Mawusufuna ukuthola lawa ka y, you let x be 0.
So this one is 1. Minus 0 plus or minus 1 and minus 1. La it was 1 and minus 1. La it will be 1 and minus 1. Iyayiphumela yona ngokwenza kanjalo, then busuyawajoyina lama point using your compass. Using your compass. Angiphindeke ngisho ngithi an equation of a circle centered at the origin. Centered at the origin is exactly the same as an equation of Pythagoras theorem, or expressed in terms of y, nansi equation yescircle okanye nansi equation yescircle ene center kuphi kwi-origin. Bangizwe kahle abantu. Right. Ake sibuke ke manje an equation of a circle which is not centered at the origin. Isenta ayikho la manje. Isenta iseceleni kwala. Ayikho la isenta. Iseceleni kwala. Uzoyibona ke sizoyenza naleyo. Right. Ngicela sibukele picture noma lesi sithombe nalesi siphuma kuso. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi i-point of origin ikuphi. But uyalibona leli circle engilidwebela ukuthi limi kanjani. Ayisiyabona lonto. Ngeke uyibize le ndawo njenge center njengakuleli circle esiphuma kulona. Ayisiyabona lonto. Ngeke uyibize ngesenta. Isenta yakhona nansi. Iseceleni kwe-point of origin. Ayikho on the point of origin. Ayisiyabona lonto. Right. Ngicela ke sisebenzise a distance formula to calculate the radius. Remember, radius is the length of a line. Right? Iradius yethu njengamanje ilo line esiubiza ngo MP. Na MP, that is our radius. Okuyiyona esiyisebenzise ukudweba le circle yethu. So ngitheke kuwena iradius yethu because it's a distance. You square it. This should give you x1 minus x2, which is x minus a all squared plus y minus a b all squared. This is our radius, right? Hilo line lo. Therefore, MP wethu uyalingana ne-radius yethu squared. Okusho ukuthi leya nto leya thina we can represent MP besibala i-radius. Kusho ukuthi MP uyafana ne-radius. Leya nto singayirepresenta ngani nge-radius. Athi siyayizwa lento engisho. Therefore, R squared wethu okuyi-radius uzosinikeza i-equation ye-circle which has a center, eline center kodwa engekho kwi-origin. Ewubanike yona x minus a all squared plus y minus ab all squared. And this will make an equation of a circle with a center away from the original point. Away from the original point. Remember, eyoqala ibithi r squared is equals to
x minus a naught squared plus y minus a naught all squared. Why? Because the center was at the origin. Which means mawufuna equation yeseka, you always take a point on the second and subtract x wakhona from and subtract x we center kulowo osepointini no y kulowo osepointini. Uthatha x no y besenta uyobasusa ku x no y abase kwi circumference on the second. Njengoba ubona la, it's x on the circumference minus a, which represent the x at the center. So lapha ke u-x mangisusu not, it's good as x squared plus y squared equals to r squared, which then is a theorem of Pythagoras. A theorem of Pythagoras is an equation of a circle whose center is at the origin. But that one there, it means the center is not at the origin. Njoba uyibonisa eceleni, nansi origin, nansi i-center. Athi ayibona leyo. I-center la kungenzeka kube u-minus 1 and minus 1 possible. I-point leli kungenzeka kube u-minus 6 and minus 2 or 1 possible. Athi ayizwa leyo. Now sizobona ukuthi how do we find an equation of a circle whose center is given and passes through a point using that, whose center is given. Start example ke manje yalento engiyishoyo. Kuthiwa ni la, kuthiwa determine the equation of a circle with a center and the radius. With a center and the radius. Determine the equation of a circle. Right? Determine the equation of a circle. But Tina, we are given what? With the center minus 2 and minus 1. And the radius being equals to 4. Buka izinto esinikezwe. Sinikezwe iradius. Sanikezwa isenta. Angithi? Bese kuthiwa thina sithola i-equation. Nansi into esiyisebenzisayo to find an equation. The radius is 4. In other words, it is 4 squared. Because r is 4. Mawufaka la kuzoba 4 squared. Equals to x minus minus plus 2 all squared plus y minus minus plus 1 all squared. Right? We are finding an equation. It is 16 equals to grade 8 work. A binomial multiplied by a binomial. It's x squared plus 4x plus 4 plus y squared plus 2y plus 1. Okay?
plus 1. Then thatha lo nalo ubahlanganise bakunikeza u5 ubabuyise ngapha. 16 minus 5 it's 11 equals to sekusele bani nga x squared plus 4x plus y squared plus 2y, and this is an equation of a circle whose center is and the radius is. Cabanga ukuthi bayayibona abantu lento engiyishoyo. Ngithi kuwena ukuthola i-equation ye-circle i-center yayo engekho kwi-point of origin. We establisha kanje. Ubala ubude balo line lo. Distance of r x minus a nansi. Distance of MP x minus a all squared y minus b all squared. But to MP yena uqobo lwakhe u-r. So MP is r squared. So look here kwi-radius sengikubeka la. Sengithi ke i-equation izothi x osepointing kwi-circumference ngisusa u-x okwi-center plus y okwi-circumference ngisusa u-y okwi-center, and this gives me an equation of a circle whose center eline center engekho ku-0 0 eseceleni. Bese benginikeza information information ithi the center is and the radius is. Find an equation. Ukuthatha lento we substitute la where r is 4, so it's 4 squared, right? X minus u is plus u all squared. Y minus u it's plus u all squared. When you simplify this, it's a grade 8 work. X plus 2 all squared. Usho x plus 2 into x plus 2. Then you multiply the grade 8 work. Ngati kuwena ngoba wena usukwa 12. What do? You square this, you get x squared. Law times law is 2x times 2 is 4x. Then you square this one plus 4. So look. Na kia. Na. Kanjalo no y na kia. Bese uthatha lezi zokugcina ezi free of x. Ama constant. Are you with me? Ama constant wodwa. Uwahlanganisa kunikeza u5. Kodwa mawabuyisa ngapha uzoba no 16 minus 5 kusala 11. Ayisayibona lona. Bese ubhala laba kanye nalaba ya nampa ya. Okanye lento isingabonakala ngokuthi ubuyise yonke into to one side. Bese uba no equals to 0. Usuno x squared plus 4x plus y squared plus 2y minus 11. Nazo ke indlela ezimbili zokubhala i-equation. Uzothi ke omunye uma le kwi-equation yale circle enale information ngiyithola kanjani center, ngizokukhombisa futhi ukuthi uyithola kanjani center. This time besiyinikeziwe center sayinikezwe radius. The next time sizonikezwe equation sithole center sithole radius. Athi ayizwa lento ake ngiphinde ngenze enye futhi. Ngizoyithatha le ngibhale lapha phezulu
ukuze njalo ihlale isilindile. Mangibhala la phezulu sizoba nobani no r squared, kusho ukuthi la sengivula igap yenye information entsha. Asithathe information entsha sithole i-equation yakhona. Information entsha ithi when the center is 3 and minus 3, the center is 3 and minus 3. This is the center. Basically, the radius is 3 root 3. 3 root 3. Root 5. Root 5. 3 root 5. That is our radius. Find the equation. Right? Finding the equation, this is what you do. There. You say radius is that. So it is 3 root 5. But my radius is squared. So I square u. Equals to x minus 3. X minus 3 all squared. Plus y minus 3. It's y plus 3 all squared. Square this is 9 times 5. You square 3, 9. You square this, the root goes. So you get this, which is 45. Equals to this one. Squaring this, you get x squared minus 6x plus 9 plus y squared plus 6y plus 9. Are you with me? Then, after this, take the constants when and u. 9 plus 9, 18. So 45 minus 18 is equals to ngapha sekusele x squared plus 6x plus y squared plus 6y. So what happens here? 15 minus 8. 15 minus 8 is 7. La kusele u3 minus 1 is 2 equals to x squared plus 6x plus y squared plus 6y. And this is an equation. Or make one side equals to 0, u, the other side, is equals to x squared plus 6x plus y squared plus 6y minus 27. And this is an equation. Sengenze sokugcina bese ngidlulela kwenye inhlobo. La engisakwenzayo ngenza kuphela la unikeziwe isenta waphinde wanikezwa iradius. Esokugcina ke lesengizosenza njengamanje. La unikezwe khona isenta kanye neradius. Isenta oyinikeziwe manje minus 3 and 1. Minus 3 and 1. Kutiwa, this is your center. Wasethiwa minus 3 and 1, minus 3 and 1 and a point. Okay, and the point
minus 3 and 4. Yabona ke manje bazama ukudida ke manje kodwa ngeke uzudideke ngoba wena ufundisiwe. Bathini kuwena? But this is a center and a point. Always remember, the point is on. Angithi siyayizwa leyo. The point is on. Ngenye indlela ipoint lami minus 3 kanye no 4. Bese kuzothi isenter yami minus 3 kanye no 1. Angithi siyayizwa leyo nto engishoyo. Ungadidekike la ukuthi how uthisha wenza kanjani leli point lingezansi kufanele libe minus 3 kanye no minus 1. Yena wathi minus 3 kanye no 1 kanti minus 3 u1 fanele abela. No, you don't have to worry about that. You don't have to worry about that. Ngishilo kwena ngathi lento is not drawn according to scale and perfection. It's just a random thing. Kodwa okufanele uqaphele yilokho. Uma sebekunika ipoint necenter basho ukuthi wena calculator ini iradius. Asicalculate ke iradius yethu. Must calculate iradius yethu. Sithi radius square is equals to Angithi radius inama point amabili. We use the distance x minus minus. Angithi minus 3 minus minus plus 3 all squared plus y minus 1 y 4 minus 1 all squared. This is 0, which is equals to, this one is 3. 3 squared. Squared is 9, equals to our r squared. So our r is equals to plus or minus root 9, which is 3. Remember, r cannot take minus 3 because it's a distance. Therefore, our r is equals to 3. Sesibalileke iradius yethu. Ingakho ngithi kuwena bazama ukudida kodwa manje wena ngeke usadideka ngoba uyazi ukuthi mabe nginika isenter kanye nepoint, benginika isenter kanye nepoint, ipoint li on. So from the center to the point, it's a radius. Sengiyayibala iradius yami u3. Sengiyaqhubeka ke. Sengiyayazi iradius yami. Sengithi my radius is u. So ngino 3 squared because my radius is u equals to x minus minus. So it's x plus 3 all squared plus y minus 1 all squared. The equation becomes 9 equals to x squared plus 6x plus 9 plus y squared minus 2y plus 1. Take the constant u and u gives you 10. Maibuya ngapha uzoba no 9 minus 10, which is minus 1, equals to x squared plus 6x plus y squared minus 2y. Or when the other side to be not, 0 is equals to, when we ngale, x squared plus 6x plus y squared minus 2y minus plus 1. So that is the equation. The equation is this or that. Asibukeke. Besigade eqaleni sinikwe isenter kanye neradius. Iradius sayifaka endaweni yayo,
isenta sayifaka endaweni yayo minus yabo sayifaka endaweni yayo. Manje base besinikeza isenta kanye nepoint on. Angithi ipoint on lisenza sikwazi ukubala iradius in a distance formula. Ingakho ekuqaleni sithe masiqala nganikhumbuzisa distance, nganikhumbuzisa median, midpoint, nganikhumbuzisa gradient, whatever. Benginikhumbuzisela ukuthi lezi zinto izodingeka somewhere. Manje sebezosinikeza equation okwethu kube ukuthola iradius kanye nesenta. Sebezosinikeza equation okwethu kube ukuthola iradius kanye nesenta. Ake ngiqale ngaso lesi esisaziyo. Nasi phela nansi equation yakhona siyitholile. Angithi asithi ke manje basinikezile i-equation yile, asiyibhaleke phansi mabe sinikezile -1 equals to x squared plus 6x plus y squared minus 2y. Nansi basinikezile. Angithi bese bethi kuthina calculate, given an equation of a circle, nansi bese bethi calculate the center and the radius. Kusho ukuthi ngezinye indlela lezi zinto ifihliwe. Angithi siyabona lezi zinto ifihliwe, asiyiboni thina. Asebenzeke njengabantu abangaziboni, asifake lezi zinto zethu ezikhwameni. Sasivala isikhwama, asiyiboni, kodwa sizosebenza zize iqhamuke. Uma sifuna isenta kanye neradius la, yilokho esikwenzayo. -1 is equals to x squared plus 6x. Uyakhumbula kwa grade 11 ucomplete square. Complete square ke la u-add u-half wala plus u-half wala u-3. 3 squared is u-add u-3 squared. Njoba u-addela uzo-adda nangapha u-3 squared. Ase u-adde ku-3 squared la kube ubani u-9. Sithi plus y squared minus 2y. Si add u-half wala ubani u-1 squared plus 1. Siyaba add angithi si add banike u1 no9 ubani lo u10. Mase uthatha lo 10 subuyisa ngapha sizo-adda ngapha. Athi uyayizwa leyo. Mase uthatha lo 10 njoba su-addenga sizo-adda ngapha. Sizothi -1 plus 10. Angithi add u9 sizo-adda ngapha. Add u1 sizo-adda ngapha. Angithi mase u-add u1 uzosusa lo. Mase u-add u9 kuzosala u9. Ngoba ngenye indlela u10 lo esu-addile. Mase u-adda ngapha lo 10 uzoncipha ngo1 is equals to bese sizala grade 10 work. Asifactorize ke lento manje. Nanga ama factors. X 3 u9 lo. Ama sign ayafana plus. Kusho ukuthi lento iphindeke kabili sizoyibhala kanye x plus 3 bese sithi square is equals to 9. Sibuye size la asifactorize leya ke manje. Mas factorize le sizothi plus nanka ama factors y 1 1
Ama-sign awafani, angithi? Kodwa akhona amabili asinikeza wena, uplus no plus kanye no minus no minus. Minus, minus. Yini indaba singakhetha uplus no plus thisha na? Ingoba uplus no plus uzosinikeza uplus la, kanti asinayo uplus la. Sino minus. Leyanto ibhaleke kabili, sesizoyibhala kanye bese sithi squared. Right? Sisalandelana njalo. Sisalandelana. Ubani lo? Lo, it's our r squared is equals to 9. Angithi uyayikhumbula equation nansi ithi r squared is equal to, so lo 9 lo ulingana no r squared. Ekugcineni lo r masifuna yena yedwa u-r ubani plus or minus the square root of 9 is 3. Sase siyavumelana ukuthi u-r ngoba uyi-distance asiusebenzi indaba ka-minus, sesiwutholile ku-r ukuthi ubani u-3. Sisalandelana. Sesizala. Thatha lo x plus 3 ulinganise no not. U-x wakho ke ubani u minus 3 kuphi kwi center nangu.